Advocate Mshololo seems to be sleeping in court while Advocate Mnisi is on his feet going against uGininda. Kodwa bafethu, singamsola yini ubani na uthi uyakwazi ukuhlala loya 5 hours ebheke ngamehlo, ephinde futhi elalele ukuthi alikho nelilodwa igama elimshiyayo njengoba ke liqhubeka icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo? It can't be admissible on the other accused. That I'm aware. But it does not mean, my lord, you cannot corroborate and follow what is mentioned in that confession. That's a different approach, my lord. Ngiyazi ukuthi ke kukhona imithetho elandelwayo, njengokuthi ke awukwazi ukuthi uthathe istatement sikamsolwa wesibili sokwamukela icala ebese ke usisebenzisa kulabanye abasolwa, kodwa ke akusho ukuthi sifanele siqhubeke sizibe okwashiwo noma okwavela kuleso statement, kodwa ke kufanele siqhubekele phambili siphenye ngokuthi lokho okushiwo lapha kungaba yilo yini iqiniso. Thank you, Brigadier. Brigadier, you would also agree with me that that garment, I'll refer to it as a garment, that is depicted in